Hayi madoda yini sithini awusangongozi mawubuya esikoleni. Awusekhaya mina. Manje kusho ukuthi ungangongozi mntana. Sithini sigele kosigele sishayile. Ya ngesifundile mhlanje. Benifundani? Sifunde imaths, English, NS. Kwimaths benifunda ini? Umaths awusifunde i-2D shape yakhe. Uthishi. Yeah. Awusho ndoda wazi ukuthi ufuna ukuba yini mase ufundile uqeda isikole ufuna ukuba yini bela? Ufuna ukuba yi-boys engeke boys. Ayi isosha engeke nesosha nayo uyawa lapha. Ungcono dokotela right dokotela nice. Sure. Dokotela. Oh, nawukazi ungitshele wena ukuthi ufuna ukuba yini. Mina ngifuna ukuba yi-billionaire yabo njenge-time. Nge-time ngifuna ukuba yi-billionaire. What is billionaire? Billionaire phela umuntu onemali oyisibili ukuthi nawo umuntu emhlabeni. Kuthona khona nje nemali ibillionaire eligoqile. Cha alinayo imali nalo lifuna ukuba yilona yabo i-billionaire. Yeah. Ingakho nami